Hayi ke ngithi mina votani mina ngisabheka mangithi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo lona mayasenikeza ithuba ukuthi uthule umqulo wethembiso zakhe nalona ubebheka ithembiso zakhe uthi hayibo zonke lezi thembiso zazafana nezami wenza isiqiniseko ukuthi ndamasenikeza ithuba urabhela konke lona obuyikhuluma waseqaleni kodwa kungixakayo ke akukho soyekhulula soyekhuluma ngoba konke lokwakhulumayo kuyefana lo seqaleni okusobala ukuthi bayibhala ngithi ke mina nginemani votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo omunye ukhomba omunye esweni omunye uvikile iso lakhe kulakithi endaweni yasenhlwathi umgwaqo obheke edolobheni ehluphiwe olokhumile iminyaka kuze kube manje bayabuye bathintana ngamathinte einkulu zomdlalo basithemba ukuthi umgwaqo uzoqhubeka lokho kwagcina kufaka khona amanzi uzoqhubeka inkulu yomdlalo izolungiswa hayibo okusobala ukuthi nina nesikhumbula mase nifuna ivote lethu ngakho ke ngithi mina votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo kuningi kakhulu nje ningiseMa Afrika engakubala amathuba emisebenzi ilo shedding kanye nentengo yokudla embeqolo kubeni singasebenzi isenze njani nalo 350 siwenzeni kuningi kakhulu nje ngabala ukuze kushona ilanga kodwa ngithi mina votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo unyaka nonyaka kuhlezi kuneqembu elisha esisunguliwe kodwa amathuba emisebenzi lutho kusungule futhi waseningiseMa Afrika lokhu kuxakile ngithi ke mina votani mina ngisabheka mangithi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo imbongo wasenhlathi.